Yeah, Mark. Wema, awunayo 20 rand lapho kukephethe kwakho. Hayi lutho makayinceza. Manje ukwazi ukuthi ucela ubhuti wakho umdiyali uthi avele ayisende. Hayi lutho Mark, ngeke ngikwazi ngiyaxolisa Mark, Ayi right Mark. Hayibo. Aşağıya mı sen? Haybo. Hay. Yeah, Mark. Awenze phela lilithwini umash. Okay, I know. Nasa. Right, kanko. Mark. Awunawo 700 lapho. Mark, anginayo imali. Awunawo ngempela. Anginayo imali. Madoda. News. New from the pot. Luluphu. Hayi, sifana naso nse. Yonke engiyithanda. Sifana naso nse. Lesabasitshontsha labafana. Hey, sasinda pho. Hey. Hey, into zami lezi. Hayi. Bonus. Hey, bonus, man. Hey, smart. Oh, fun nje. Fana bakudala kuphila. Senzo flash 17. Makhelwane. Makhelwane, ungiboleka u50 rand phela fast. Oh, hey. Okay, Mark. Ngizokusendela. Alright, Mark. Alright, sure. Hey. Umakhelwane kahle. Mama. Hayibo. Ne. Baba. Ilona.
Yeah. Make Wena anginayo imali. Ayikho imali. Imali anginayo imali. Yini? awu make yazi Awu, ngiyachaza nje Nkosi yami. imalini leyo. Hawu kanti hayibo, anginayo imali. Imali anginayo, ngibroke. Wena vele wena lo boleka imali mina endawo ngenayo imali. Awu make phela musungulwisa manje ungitshela. Hayi ndoda wenze yakhe imali na ungeke, hayibo. Nami ngingenayo. Hayi, anginayo imali, anginayo. Anginayo imali mina. Hayi. Oh. Yalanda ngeke. Kanti yini? Bangifunda nje abantu. Ngeke ufonele ilona futhi. Ngathi ufuna futhi. Kanti yini? Make phela wenze lo 500 yazi ukuthi. Hawu imali ngithe anginayo nje nakuzwakalanga manje. Yazi umashonisa lo ngichala ngegeja. Yeah? Makhelwane manje Ngegeja. Uyalazi igeja? awu makhelwane kahle awuyindaba. Cha ukuyalazi vele akufunde ngalo. awu makhelwane Yazi kahle. lo umkweleti. Uyalazi igeja? awu make ngisize phela Hayi nginese anginayo imali, anginayo. unayo imali. Nese. Mase ngi-right ngiyayibuyisa imali. Hayi hade imali anginayo kodwa mina ungaphindi ufuna imali nje kumina. Yabo nje mina nemali cha. awu make Ungabuseza kumina. kelo Nazo. awu Kanti yini mfethu? awenze phela lo 20 rand yindaba. Mfethu awuye kulokhu ufuna u20 rand mfethu uyenzani le mali mfethu? Yini kanti? hayi make lo 20 rand phela ngithi lo engubolekile. Wemfethu awungixoxela fast. Ngiyakukweleta kanti. cha phela mawusuyibeka kanjalo siyimbi-ke phela Mfethu anginayo imali yazi. Anginayo imali mfethu. Ngicela uye kulokhu ngifuna imali. awu make ungakhohlwa-ke Ikhebuli ngiyeza nayo. usubuya lapha emsebenzini. Ya ngiyaza nayo ikhebuli mfethu. Ngizodlula ngishiye lapho kuwena. yeah make Make, unawo 20 rand lapho. make anginayo imali. Mabhebeza, ngila esangweni angiyange emsebenzini ungigadele. Ngigadele izinja zakho. Ngizigadele izinja. U20 rand nje nsizwayo kithi. All right, show.
Ququ. Yebo sanibona my sister. Besacela ungithele sasikhwama lesiya. Oh, 50 rand. Oh, okay. Sokubuza niya swipe la ekhaya. Oh, nadi ikhadi my sister liyathela. Yeah. Oh, ish. Mark. Angiphathele isitulo lapho. Oh, hayi makungasabi sale sengisithenga vele ngisesitolo. Akekho nje lapho kini oneskipe esibovu. Angiboleke mbijana khona la ngifuna ukuyobangena. Hayi akekho. Akekho ngamasikile. Hayi makhaya akekho neskipe esibovu la ekhaya. Akekho nje mthombo. Hayi, okay. Ma. Ungakhohlwa ke njalo istiluli. All right, sure. Shabu. Wait. What the hell is Hey. My sister? Yeah, Mark. Ngibhala ungiphu 20 rand. Hey, Mark, nami ngisalinde uzwana ngikhokhela anginayo imali. Ikwaze kwanzi ma. Yeah. Right, okay. Ngiyozwa uzwana Mark. Ayisimuzi. Hayi kuwe ungiyeka kunayo imali wena. Huh? Hey, indaba uzwana Mark. Koshwayo namhlanje. Yethu ngikulo TikTok ayikho vele nje. Lahlela idokhula. Yes. Oi. Hey, Umakhelwane. Ya Mark, awenze. Umakhelwane anobheka phela makufanele nifone. Yini kanti? Hey. Awu Mark, yini manje? Hey, Mark, hey. Hayi Mark, lalela. Anginayo imali. Ayikho imali ayikho. Akho mali. Angiyangi emsebenzini futhi. Awu Mark,